Umuntu omdala khava kanjani? Isikhona bafo kabanja. Hayi umshuko lapho ngathi nje mfowethu ukuzi-introduce nje mbejana. Hayi uMasiliva lo. Sandile wakamthiyane enkandla. Odumeke likaMasiliva nje. Indaba yangomhla ka-30 ngalesikhathi kuphuma nje iposta laphana ethi uMasiliva versus Maqhofoza. Uqala nje ngicela ungitshele ngaloya muzi wakufikela ngasikhathi uqala ukuzwa ukuthi hayi engathi usuqhathwe namahlabathi weinkandla. Hey mfowethu hayi khona akuzange kube lula. Akuzange kube lula nkabi yami njengenkunzi nje ngiyaziyo ukuthi inamandla kangakanani. Insizwa kufunakala phela uyidlela umona, kufunakala uyidlela amandla kodwa nje ngoba phela imambana naye. Uyazi ukuthi into ekanjalo awihleli. Uvukusa uvukelwa insizwa nje. Ngisho ngabe kuthi ubungahleleli ukuthi cha mfowethu hayi angizange ngize ngibe nokwesaba kodwa indodo lalucabanga leyana njengoba usuke wazi nje nawe ukuthi mawuzobhekana nenkunzi efana nale awu relax futhi uhlala ngaso sonke isikhathi uhleli phezulu kwecebo. Hayi cha kuthanda kuba yikeki impela manje uke wabona kodwa ama-comment emva komdlalo ukuthi kuhamba kanjani? Ngeke ngawabona mfowethu, ngeke ngawabona noma ke engasafani nawasekuqaleni before umdlalo. Ngoba indoda ayiyona ibihambela yodwa. Ngicabanga ukuthi ke kunabantu abathanda ukusakaza umdlalo ungakadlali. Kodwa ke manje ngiyabona ukuthi hayi cha kushintshile. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe abafowethu abaningi bawubonile umdlalo izinkalo zonke nezifunda zonke nje. I know hayi bumuhle kakhulu umdlalo abantu bebekade bewubhekile sike sathi nathi ukubabuza laphana ko live bathi hayi babheka umdlalo kaMasiliva noMaqhofoza. Hayi siyabonga kakhulu Nduna mhlawumbe ungafisela nje izinsizwa mhlawumbe unyaka omusha omuhle ozayo lesikuona nje kahle kahle. Cha nje uthi ngingafisela wonke umuntu unyaka omusha omuhle njengoba uqala nje bonke abafowethu amagumba amanomhlaba nabathandi bengoma. Sibonge nje nothando abasinikele lona kulonyaka ophelile beqhubeke bengakhathali. Nenkabi yami uMaqhofoza lapha khona nje hayi sizwa kithi uyibambe nje uyibambe iqine ngaso sonke isikhathi. Ngifisa ukuthi ngaso sonke isikhathi nje kungahlezi kulula. Ngingamfisela lokho nje mfowethu aqhubeke nje anqoba izizwe kuyinkunzi. Ngicabanga ukuthi ilokho engingakusho ngoba naye lapha khona ngicabanga ukuthi unazo lezo ifiso ngoba imambane sigcine sesakho ubudlelwano nobuhlobo. Ngicabanga ukuthi ukuthwalana ngezifuba lokho kusenza ukuthi siphenduke abangani. Hayi ngiyakuthola nje. Athi kubuza umbuzo nje angazi noma uzoba right in phone ukuthi uphendule. Ngokwazi noma ngokuzwa noma ngokubona kahle kahle lensizwa leyo kade uyodlala nayo sithola ukuyibona idlala ngelinye ihlombe ekuthiwa umbabana. So bengingakuthusi inlokho ukuthi njengoba wena udlala lo shuni lo wesichunu ushundo ongathini kaShameni nje lo bengingakuthusi inlokho ukuthi lapha njengoba uyodlala nomunye umuntu odlala ngelinye ihlombe ujwayele elinye ihlombe mhlawumbe ungase ubhinqiseleke kancane. Lutho nkabi yami sesiside kakhulu lesikhathi umuntu esengomeni. Mangabe uyimambane kade ayiphekwa nje kufanele ujwayele zonke izandla. Ngicabanga ukuthi no wangipheka ubengavuka ethuneni. Uma ngabe engangizwa ngena leso sikhalazo bengazi nje ukuthi noma ngabe kuthiwa sifika kuliphi ihlombe noma kuthiwa sifika kusiphi isandla imambana nje sothwalana ngezifuba siyoshonisana ezansi. Hayi ngiyakuthola lapho. Hayi siyabonga kakhulu Nduna. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyakhosi.